esingaba-blame nje phela ojele ukuthi bayihlukumeza iboshwa staff bayishaya phansi. Mawubuka bethu umsebenzi ababhekene nawo mfethu unzima mabrada, unzima kakhulu mfethu. Akudlali mfethu ukugada mfethu ababulali, ukugada abadlwenguli, ukugada abagqekeza, ababambe bey'nkunzi, abashayi befrodi, abatshotshi bey'nkomo, bonke labantu bala, you understand, badla bahlangene bahlala endlini eyodwa, yabo. Okusho ukuthi kahle kahle endlini ugada ibhubesi ihlala nesikabhu, imfene, yilwane ehlukahlukene lezi, but base beyifaka ekitchen elilodwa. Ulindeleni abantu abacabanga ngengqondo engafani. Khona ngisho abantu abafundile bala, khona angene ngisho esikoleni ula, and wonke umuntu ola ejele uhlakaniphile. Isiboshwa sonke siyazi, sonke isiboshwa sinesibhamu, sonke isiboshwa siyadubula, sonke isiboshwa sisinqade eminyango, yabo. Akekho oshoyo ukuthi hayi mina mfethu ngigwala, hayi mina kuwukuthi, uyabona lonto. So mfethu ngithi njengoba ngisho kanje ukuthi ojele uningi izinto abahlangabezana mfethu, ezinye eziyibaphoqa ukuthi bathathe izinqumo ngempela engekho right, yabo. And iboshwa zipersuasive kakhulu. I-contraband nje emajele iningi kanje, ojele nje bayithuka sebengene shi kwi-contraband ngaphakathi. Why? Because iboshwa zipersuasive. Those are masters. Abantu bakhuluma ngabantu aba-persuasive ma bro, prisoners, they are so persuasive, you understand. Buka nje manje case kaMatlala, uyayibona mawuthi loya muntu ukwazi ukucorrupta uSAPS, and uSAPS akacorrupt labantu abala, uyabona lonto. Uma ukwazi ukucorrupta labantu abaphezulu kuSAPS, wazi wafika ngisho kwi-minister. So ngizama ukuvezela ukuthi igebengu how persuasive they are. Same thing applies ikenzeka ngaphakathi ejele. Uze wena kuthiwe ejele kunama-cellphone, ejele kuney'nsango, ejele sama-drugs. Yes, that's true. Ayikho into eyi-drugs ongezuyithole ngaphakathi ejele. Ingena kanjani? Those are masters. Iboshwa zo-master mfethu. Laba bantu, let me not say laba bantu, let me count myself too. Besikwazi ukufihla mfethu into endlini, entweni uzuyicabange nangengozi. But uyibuza ukuthi ubani wacabanga lento ukuthi ingakwazi ukufihla, uyabona. Mase nje mfethu ngikuvezele into ebesibeka ngayo amanzi etiye ejele ngaphakathi ebizwa ngebhomu. It's a surprise ukuthi sikwazi ukuthatha amathini kade kudliwa amathini stuff siwabaqaze siwakhande aze enze into ezosibilisela amanzi and amile, you understand. So creativeness zinabo buningi, but obuningi kuplanelwe ukufihla lento eziyi-contraband engadingakali vele ukuthi sikwazi ukuthi siyigcine silokhu sibe nazo nje njalo, yabo. And mfethu ungeza umuntu ethi hey baba usejele, ngisho ngithi lo muntu akazi badla amaqolo. Hey abafuthi ungazi kufana nokungaboni. Yes, kuyenzeka amaqolo vele adliwe. Phela vele iyadliwa inyama ejele. Phela ize ingadliwa ngoba nakho umuntu eboshiwe. Kodwa into ekufanele abantu bayi-understand ukuthi isiboshwa siyadla, njengoba sidla imali ye-tax ekhokhwa abantu abasebenzayo ngaphandle. Okusho ukuthi isiboshwa besinomuntu osebenzayo uyasondla one way or the other, yabo. Okay, imali ye-tax ingena ngey'ndlela ey'ningi. So ugovernment uyena odela iy'boshwa izinto ey'zozidla. Phela umuntu uma eboshiwe akusho ukuthi fanele angadli, akukusho ukuthi fanele angayidli inyama, ngoba uma uboshiwe ugovernment usuke ekugcinile. So naye wenza sure ukuthi fanele akunikeze izinto ey'nama-protein ukuze ngekushiwo ukuthi uhlulekile ukugada or usekubulele ngoba icala kwayilelo. But ngeke ngifise mfethu ukuthi labantu abasho kanjalo, umuntu ngathi akaye nje umhlayise nje 2 days akayodla afike kudliwa wona lamaqolo, akalume njalo izwe ukuthi linjani. Angabuki lento alibuka meliphoko epletini ngathi fried, lento isuke iyadluliswa le nto mfethu. Yazi nokuthi uyayidla ihlaza ngaphakathi, ayiphekiwe ngisho kahle. Fanele ukuthi uzuyidle kahle, fanele uzokhipha imali or ugwaye usmuggling ukuthi bakufrayele ukhokhe. So yonke into ukuze iziyenzeke kusebenza labafana.
that's why umuntu onemali ejele ekwazi ukuhlala kahle, ongenamali ahlale kanzima ngoba lo nemali usebenzisa imali ukuze abe right. Indaba yemali ngeke ngikwazi ukuthi ngoba into ye-South Africa vele enzeka all over, uyabona. 2, bafethu ngeke uyimele ukuphuza itiye elalapha. Elatiye mfethu ungathi amanzi esiphethu, uyabona, ungathi amanzi esiphethu mfethu, ngisho uliphuza abanqeni ukulifaka usyrup ngelinye ilanga, ushukela uthi othi awukho, and awunqeni ngelanga uthi uyophaka kuthiwa kuphelile ukudla. Ngitshela into ebengi-experience mina mfethu, uthola ukuthi usaphake mhlambe izindlu eziwu-4, eziwu-2 azakaphaki, uzwe sekuthiwa ukudla kusekho or inyama ayisekho or uphutha lisekho, nizolethelwa izinkwa, so ukuthi senilethele izinkwa nini. Ave iphulana-ke inhliziyo leyo nto ejele. So umuntu othi ejele kudliwa kahle, bafethu ngiyakhuza, uboza uzo-taste lokudla ukuthi kudliwa kahle, uzoyizwela.